umdlavuza usuphenduke esinye sezifo ezivamile emhlabeni. Ngeshwa ngonyaka odlule kwatholakala amacala amasha angu-15 lakh ezweni lethu. Kuyisixwayiso emphakathini kubantu ukuthi umdlavuza ungahlasela noma ubani. Kumuntu oyedwa kwabayi-10 umdlavuza uzotholakala. Ngakho sonke kufanele siqaphele futhi sihlale siphapheme ukuthi noma ubani angathola umdlavuza. Ngakho ungabesabi umdlavuza. Wonke umuntu owesilisa noma owesifazane kufanele aye ekuhlolweni komdlavuza. Ukukhwehlela okungapheli izinsuku ezingaphezu kwezimbili, ubuhlungu emqaleni, ubunzima bokugwinya noma lezi zimpawu uma unazo noma yisiphi isilonda emzimbeni esikhula. Kufanele uye kudokotela ukuze uhlolwe futhi uqinisekise ukuthi isilonda sinomdlavuza noma asinaso.